Themba mina sithanda sami. Usuku lakho luzohamba kahle. Ubuqili ikhampani enkulu eqasha abantu abafana njengawe. Le interview uzoyibala. Uthi angizizwa kahle today. Kodwa sithembe. Yehlisa uvalo uzoba right. Ngizokubona madosi. Usale kahle. Noma bethini awutya indlela mayibheke phambili ngaphuma ngekene yazabundaba basibeke mawe shayile ukadabathi ucele kuthi nganisekas izinto zifile Awizinja madoda ombheka bheka awenza igaba lapho umuntu abheme mfethu angenzeli lutho. Ngibulala. Kuseni kanje singifuna imali. Kahle ndoda, awuziphathe kahle. Sayozama. Hayi tsek, ngathi ngashayiswa imoto ofehlanga.